Thokozani bogogo, thokozani bomkhulu. Siyakhuleka kwelikaMthaniya, siyakhuleka kwelikaPhunga noMageba. Le Indalo Media and Podcasting kanti lo umkhulu Gwabini, ikhehla lamakhehla, ikhehle linye. Kanza kwesingazi kajabulisa siphinde sihlangane kule episode namhlanje engithemba ukuthi nizoyithakasela kakhulu. Nje a quick reminder kulabo abasanda kuyijoin ichannel ngicela nenze sure bandla ukuthi niya subscriber. Ebese kudaba sebebadala ku-channel umuntu akaka double check bandla ukuthi wagcina subscribeile yini kuyenzeka omunye uthola ukuthi uyasilandela kepha akakaze asubscribe. So ngicela ukuthi bandla nisubscribe nilekelela ichannel ukuthi ikwazi ukudlondlobala ikhule kuningi sikufisa esafisa ukwenza ngayo le channel kuningi nganza kwethu kuningi kakhulu. So ngaphandle kokuchitha isikhathi ngicela siqaleni singene kwi-topic namhlanje ngizokhuluma nginokudabuka enhlizweni. Ngizokhuluma ngento ekade yayingihlupha isingihlupha isikhathi eside kakhulu nganza kwethu, kodwa ke angeke sikhulume sivulana amehlo ukuze sithi masiqhubeka senze izinto zethu sikhula ngokwakamoya, sikhula ngokwasethongeni nangokwasedlozini, sikhule ngendlela ekuyiyo, sikwazi ukubona wrong from afar, from a distance before size siqhubeke singene ko wrong. So itopic yethu ke namhlanje kanza kwethu ngizokhuluma ngesimo kunemoya eyingozi, emoya eyingozi kakhulu futhi yona moya eyifoundation, eyisisekelo sawo wonke umuntu ophila ngaphansi komthunzi welanga. Kunemimoya eyisisekelo sawo wonke umuntu ophila ngaphansi komthunzi welanga. Le mimoya njengoba iyisekelo kuyiyona ngempela imoya ephethe isabelo sempilo yomuntu, iphinde futhi kube yona moya eyichuku kakhulu phezu kwesabelo sempilo, iyona moya ecikizela kakhulu nganza kwethu. And ukuncikisela kwayo le mimoya kubanga iy'nkinga eziningi kakhulukazi kulaba abambethwe noma abambethe izidalwa okanye abambethwe izidalwa imimoya eyahlukahlukene ngokushiyana kwezigaba zayo. Nganza kwethu ngifisa sifocuse kumndiki, umndiki oletha isigulo samandiki, sifocuse kumndawe okuyidlozi lendawo. Ngicela ukuthi ngikuveze lokhu, ngikuveza nenhliziyo ephukile, ngikuveza nenhliziyo ephukile kakhulu nganza kwethu. Leyo moya leyo iyona foundation. Uma ngabe nje kuthiwa kuzohamba whether uzothwasa isinguni or uzozithwasiselwa or uzophakamisa izinto ezithize zasekhaya, leyo moya yombili you can never manipulate leyo moya. You can never manipulate leyo mimoya yombili, umndiki ikakhulukazi umndawo engifuna sifocuse kakhulu kuyona. Ayikho nganya kwethu into yoyenza uma ngabe le moya yakho yombili sageja. Ayikho into yoyenza, alukho ukhambo yoliphakamisa liphakame. Ayikho imoya oyoyiphakamisa iphakame uma ngabe umndiki nomndawo wakho ungakahleleki, ungahlalisekile. Akukho nganza kwethu ungahamba uye kokhokho vuya, uye kuyinyanga ezidumile ngokwabantu abaningi abeza kuzona, kodwa mangabe begeje umndiki nomndawo, yonke into abasuke sebezoyenza emva kwalokho, emva kwaleso sigaba isuke isigejile yonke leyo nto, isuke seyigejile yonke leyo nto. Le moya idinga isineke ukuze umuntu ayiqondanise, idinga isineke. Whether usebenzisa imento, kunemento or umphelezeli or umelaphi,
uma ngabe lo melaphi engenaso isineke nesikhathi kukancane ukuthi uzokuqondisela leyo moya. Kukancane kakhulu nganza kwethu. Uma ngabe uya kulabalaphi abaphuthumayo ofica kubona ama-queue amade, kukancane ukuthi leyo mlaphi uyokuqondisela leyo moya yakho yombili, ngoba idinga isineke leyo moya. Idinga isineke kuyiphathi yomuntu yomphelezeli, imento or umelaphi. Iphinde idinga isineke kuwena ezilokhunjana, as an initiate, kuwena as ubani isiguli, kuwena as umuntu ofuna ukuphakamisa, ofuna ukuhlela lemimoya kahle. Lemimoya iyisisekelo sabo bonke ubukhosi ongasubucabange obuphathiswe yini, amakhehla kini, izalukwazi zakini, imoya yobukhosi ebusayo phansi komthunzi welanga. Umndiki, umndawo. Kudinga isineke. Ngiyabona nje ngenza kwethu angeke ngikhulume nje, ngikhulume ngiyazi kona amagama amazolumela ebantwini abaningi. Abelaphi abaningi bayigejile lemimoya. Ibhlungu lengiyishoyo and izolumela kwabaningi abanye. Kepha ngizoyisho nje igcwala umlomo ngoba sizolungisa izinto la. Angeke silungise izinto singawavezi amaqiniso. Nganza kwethu igejiwe lemimoya kakhulu ebantwini akade belashwa. Umndiki nomndawo igejiwe kakhulu. Ngike ngikhulume nelinye ikhehla lamakhehla, ikhehla elingikhulisile. Ngelinye ilanga siyoke sibe nje nelokhunjana naye. Abela elokhunjaneni ku screen sethu sixoxe kube nje i-podcast in the truest sense of the word podcast. Ngihoste umkhulu wangikhulisa ikhehla lamakhehla, ikhehla elikhulu. Ojwayele ukusebenzela ngaphandle. Ingakho nami nginemimoya eminingi yangaphandle. Ngesimo sokuthi leli khehla langilekelela ekutheni ngiphakamisa izinto zami, kodwa sengiyiphakamisa ngamandla, hayi esinguni nje kuphela, hayi awala kuphela. Ukakhulume lento naye imphatha kabi inkinga. Ukathi kumina usezacisho athi yena, hayi abelaphi bamanje sebeyawugeja umndiki nomndawo. Lezo inkamba nje baziphakamisa bazimise ngendlela ekungeyiyo isikhathi esiningi. Ningizwe kahle, ngisho ukuthi wonke umuntu oke wamisa izinkamba zomndiki nomndawo uzigejile. Kodwa ngithi mina we have a significant number of people abafika kuthina athi umuntu sengikwenzile u-A no B no C, sengawumlungisa umndiki nomndawo. Kodwa mangabe uphakamisa izinto inhlolo ziveza okunye inhlolo. Indaba ke nganza kwethu ibe nzima lemimoya. Lemimoya ukugejeka kwayo akuyona responsibility entirely that rest on umelaphi, but also kuyaba iphutha eliqhamuka nomuntu osuke ezokwelashwa. Nganza kwethu angisho le abantu abaningi zigejile inkamba zabo zomndiki nomndawo, zigeje kakhulu ngendlela eyisimanga. Ekugejeni kwazo konke okulandelayo abesebekwenza phezu kwale foundation ekade vele iwabli lezi inkamba njengoba ngishilo ngathi umndiki nomndawo basically it's your foundation. Mawugeje lapho ukhuphuka nezindonga, yonke into nje yakho izocollapse sooner or later. Bazigejileka abalaphi nganza kwethu kakhulu lezo lo foundation. Hence uze umuntu ethi ngiyenza inkamba mkhulu, hayi emva kweinkamba hayi kwangathi sikuyaphela nje ngami, ngaphela nje, ngavaleka izinto eziningi. Kwavaleka imali, kwavaleka inhlanhla yokuzalwa, kwaphela ngisho ugazi ebantwini. Kwabanye kwaphela imisebenzi. Kwabanye kwadliwa imoto, kwadliwa imizi. Kwabanye baphuma emshadweni ngoba uphakamisa izinkamba zageja.
uma usuke wayithinta lezi inkamba nganza kwethu inkamba ejule kakhulu lezi. There's no other way ongenza ngayo ngaphandle kokuthi uzithinte uziqondanise ngqo. Ngoba konke osekulandela lapho kuyobe sekuncike ekuthenini za-alignwa kahle yini lezi inkamba zomndiki nomndawo. Bakumisela kahle yini umndiki wakho nomndawo. Bawuxhumanisa kahle yini umndiki wakho nomndawo. Amadlozi ajule kakhulu ilokhu njani foundation ejule kakhulu leyo nganza kwethu. Yona base, yona foundation yokuqala ngqa ezintweni zakamoya. Angeke uqhamuka usuphakamisa amakhosi ungaqalanga walungisa umndiki nomndawo. Yona entry level masingena ka spirituality. Konke osekulandela lapho sekuncike ekuthenini baqondanisele kanjani ifoundation yakho okumndiki nomndawo. Bagejileke kugejekile endaweni eziningi. So ngike ngasho ke nje just now ukuthi akubi ifault yamlaphi kuphela, kepha nesiguli siya contributor ekutheni inkamba kuze kugeje. Kuyaba ifault yamelaphi ukuthi 1 angabi nasi isikhathi, angabi nasi isineke. Kunabelaphi othi ngisho umxoxela ngephupho lakho ubone ukuthi uyamhlupha, isikhathi akanaso sabantu abaphuphayo. Omunye azakutshela athi hayi lento oyiphuphayo angiyizwa kahle. La ekhaya thina senza kanje masufike kulesi sigaba senza uA no B no C. So usenza lento ebizwa one size fits all. Ingozi kakhulu ebalimazile abantu abaningi. Ebalimaze kakhulu abantu abaningi, baliluza izinto eziningi. Idlozi nedlozi, umndeni nomndeni, amathonga namathonga ngokwahlukana kwawo. Analento engeke ngiyibize mina esike siyibize la ekhaya kaGwabini ngepin code. Ipin code kuba ilento nje unique nje ebayi1. Ebayi1 nje unique ekhombisa ukuthi ke ngampela le inkamba zimisile ezakubo. Ngampela lezi inkamba zi-aligned. Kuba khona amaphupho awafiki nomelaphi kumelaphi lo maphupho. Kumele nobani nesiguli nalomuntu olungiselwayo nalomuntu ophakamiselwa yinkamba. Kulesi stage nganza kwethu kuncane umelaphi akufanele akutshele kona ukuthi kufanele kube ukuthi ke manje sekufanele kube ukuthi umelaphi uhamba ngasemuva, umelaphi koqotho uhamba ngasemuva, lalela amaphupho akho, alalele izibonakaliso zakho. Yena aguide, a-advise ukuthi mabekuvezela ukuthi ngicela ukuthi ukusikwenze kanje ngoba si-avoid uA no B no C. Usuke sekuguide nje kuma technicalities ukuthi leli phupho liphuphile wena lisuke vele liyinkulumo symbolic conversation edinga ukunpackwa, i-unpackwe umuntu onjani owambulelekile ngokwakamoya, ongekaza njani, ongekaza iluze i-message, ongekaza iluze i-meaning yawo lawo maphupho. Kodwa aba ne-pin code kuleso stage ekhombisayo ukuthi njengoba sikumisele izinkamba zomndiki nomndawo, uzimise 1 esibongweni ekuyisona, uzimise 2 emntwini onemimoya ekwaziyo ngampela ukuphakamisa nokumisa lemimoya yomndiki nomndawo. So kuyaba ke ifault yomelaphi ngokuthi abe umuntu ongenasi isikhathi. Uma engenasi isikhathi ngisho amaphupho akho ngeke azabe nasi isikhathi sawo. Ebese iyalahleka ke yonke ke nje zisuka leyo nto. Ebese eqhubeka ngolwazi nangesipiliyoni sakhe ukuthi usabalapha kanjani abantu abanaleso sigulo. Usabaphakamisela kanjani izinkamba zomndiki nomndawo kwilokunjani kwi-career yakhe ezumlaphi. Ebese iyageja ke lapho. Iphinde futhi be ifault yabani yesiguli umuntu osuke ezomiselwa izinkamba. 1 le level ayisheshi njengoba abantu abaningi becabanga. Akwazi ukuthi mawumiselwa umndiki nomndawo uphothuleke masishane because into ofanele uyazi lesi stage siqale sikuquestiona kakhulu imvelaphi ngoba phela izinkamba ezidonsa kwimvelaphi yakho. So makugeja izibongo kwageja isibongo noma izibongo owazi ukuthi lezo inkamba i-foundation yenu
ayisekho robust, ayisekho concrete. Konke senizokwenza afterwards sekuyabheda, and kuyohamba isikhathi leyo building yonke enizoyimisa icollapse because ifoundation ayikho solid. Lento yeyibongo nganza kwethi ijule kakhulu. Ngizoloke ngikwenza ama video ngikhuluma ngalezi zibongo, ngikhuluma ngemvelaphi yomuntu, ngikhuluma ngiqwashisa ngokuthi nicophelele uma nisebenzisa izibongo, ngoba konke ozokumisa kwisibongo esingaqondile kukancane ukuthi kuphakame. Kungabe ngathi kuyaphakama nje emva kwesikhathi kuphinde kufadalale. Okunye ke kungaphakami nje at all mawuqeda kwenza inkamba zakhona. Okunye uthi uqeda nje lezo inkamba kubhede kakhulu kunakuqala, kakhulu nganza kwethu. Kubhede nje kakhulu kunakuqala. Uhlehlele emuva. Imvelaphi ibalulekile. Istage abajwayele ukuseqa belapha abaningi. Futhi ngisho ngi-understand ukuthi why, because abelaphi mangabe usuwaziwa kukhona abantu abaxelayo kakho, ababamba ama-queue bezodinga usizo. Izinto eziningi ugcina usutempted ukuzenza ngani ngokwesipiliyoni ukuthi lokhu kwasebenza kusibanibani ayicisho nakulo kuzosebenza. Ebese injenjani, ebese isitimela siyaphuma kulayini. Ebese isitimela nje siyaphuma kulayini. Ngizoyiphakamisa nganza kwethu le iyayibongo. Isi affecta sonke indaba yesibongo. Sidinga ukucoshelelwa kuleyo level yokumisa umndiki nomdawo. Kune stage, kune practice yokwangula nokuhlunga. Angeke ke ngize ama details akhona angangikhosta ukuthi ngiphinde ngenze a separate video, an entire video whereby I will be discussing the practice, the tradition of ukungula nokuhlungwa kwethonga ukuze sithole ngqo imvelaphi yakho, ukuze labantu bakhulume afike kuwena umuntu azisho ukuthi hayi mina ngangusibani esayidini labobani. Siyakwazi, siyakuvuma, umntwana wethu. Kufanele kufike kuleso sigaba. Kufanele ukuthi uqhubeka nezinkamba zakho uphakama, uphinda futhi ungena kwesinye isigaba uphakama. Kufanele kube sekukhona amakhehla nezalukwazi ozaziyo wena. Ozazi wena ukuthi ugogo Flow ukhona. Ugogo umkhulu Flow ukhona. Umkhulu Gandaganda ukhona, ugogo uGandaganda ukhona. Uyabona wonke lamagama asendulo athe phecelezi ayesetshenziswa ngaleyo nkathi. Labo bantu kufanele bakwazi ukufika kuwena ngebonakalisa, bafika kuwena ngamaphupho, bafika kuwena qathatha, bazazise ukuthi siyayibona imizamo yakho. Yebo umntwana wethu siyakwazi. Mina ngisesizukulwaneni bani sasekhaya. Ayikho into yoyiqhubeka uyiphakamise ungakwazi ukubabiza ngamagama abantu abathize, either basesayidini lakuboka mama or esayidini lakuboka baba abakuphathisa izinto. Uyabona nje makuwukuthi njengamanje usuneminyaka uphakamisa izinto, kodwa kunabantu ongabazi ngamagama othe ukhula uzalwa sebekade bashona, kodwa uthola ukuthi wena usuyabazi. Ngisimo sokuthi umiselwe kahle lezi inkamba zakho za-alignwa kahle, bayafika kuwena bayazazisa, kufanele ubazi. Kodwa makuwukuthi awubazi, akekho nje wena uthi nje hayi ke kwafika ikhehla lazisho ukuthi mina ngangiteketiswa ngobani, okanye mina ngahamba emhlabeni ngibizwa ngobani, ngenza ini. Kukancane nganza kwethu ukuthi ukuyi-right track uma ngabe nje ungabazi nje, ungakwazi ubabiza ngamagama, ungazilutho nje ukuthi lesipho siphethe siphuma ngakuboka manga kuboka baba ubani, owesizukulwane sesingaki kuboka ma, owesizukulwane sesingaki kuboka baba. Uma ngabe hlehla emuva, kukancane ukuthi izinto zakho zihamba ngendlela, kukancane kakhulu.
Ilento ephinde ingibuyisele kwi-topic yanamhlanje idabukisa kakhulu ngani zakwethu ukuthi imindiki nemindawo le enitshela ukuthi isilungile ilungisiwe, eminingi yayo igejile ngalezo sizathu, ngefault yamelaphi nangefault yakho ezisiguli. Kube khona izinto ongazambuli kumelaphi mawuza kuyena, kukhona izinto ezambulela umelaphi ngokakamoya, kube khona kodwa izinto nawo amaqiniso mhlawumbe amanye owaziyo wena njengesiguli okungamsiza umelaphi mangabe ubhoboka uvuleke kuyena, ukuze nikwazi ukuthi into enimani nisukumise isisukumo kokuqala kokugcina ungaphinde ubuyele kumkhulu Gwabini uthi mkhulu Gwabini sengenza lento engangayizama lapho kuwena. Le khaya into siyenza kanye idlule. Ngobani? Ngiyazama ukuthi konke okwangihlukumeza mina ekuthwaseni kwami, ekukhuleni kwami, ekuphakamiseni kwami izinto, ngifuna ukuthi wonke umuntu odlule ngaphansi kwesandla samkhulu Gwabini kube iversion entsha yabantu abelaphayo, kube iversion entsha yabantu ababasizi, kube iversion entsha yabantu ababelaphi bomoya, abantu abanesikhathi nesineke neqiniso. Izinto zakamoya nganza ukuthi uzidinga isineke nesikhathi ukuze zikwazi ukuphakama ngendlela, kuphakama izinto okuyizona ekufanele iphakame. Kodwa mangabe ungenaso isikhathi, ungenaso isineke, ngisho uyisiguli uza kumina, ngike ngizame ukukutesta ngeindlela ezithizeni, ngisondele kuwena ngikudonse ngomoya, ngikucheck ukuthi umuntu otatazelayo yini noma umuntu onesikhathi onesineke ozimisele kulento. I remember in the past, one of my previous videos le ngangikhuluma khona ngokuthi nina lento yokuphakamisa izinto ijulile, idinga sona isikhathi nesineke. Ngoba make yagejwa leyo foundation, akukho okulandelayo okuyobe kuyiqiniso yobukwenza. Akukho okulandelayo. Ingakho la ekhaya, and I know kwesinye isikhathi mhlawumbe abanye bayasigxeka indlela esisebenza ngayo. Kepha mina ngisebenza ngamaphupho, ngiyibonakaliso ezifika nobani nesiguli. Uma ngabe kuumuntu oblockekile ongasaphuphi inhlobo, siyakwazi ukwenza njani ukuyangula leyo nto, kusuke leyo nkungu esuke ikhona iyisithe ekwenza ukuthi ungaphuphi nje, ukwazi ukuphupha uvuke ekseni ukhumbule. Sinayo izinto esiyilokhunjani esiyisebenzisayo ukuthi siqaqe si-unlock lezo zinto ezinjalo. Ebese emva kwalokho ngiba yini umphelezeli wakho kule ndlela. Ingakho ngidinga umuntu onjani onesineke kwayena mefika kumina, ngoba nami nginesineke, nginesikhathi sonke lesi engangifisa ukube ngaba naso ekuqaleni eminyakeni eyedlule. Mina nganza ukuthi ngihluphekile yebo, ngokweminyaka umuntu phela mncane mayebukeka mncane, kodwa ngokwe-experience yezinto engidlule kuzona, ngihluphekile nganza kwethu. Uyabona indlela, indawo yakamoya, ngizodamane ngiloko nginihlephulela nje uhambo lami ngokwegaba zalo. Mina konke nginako nengiyikona nokuhlumayo manje eceleni bengichelela ngenyembezi, ngikuchelela ngiyithukuthuku konke. Akukho nokugodwa engikuthole ngihleka, konke ngikuthole inyembezi ihlangene esilevini, konke ngikuthole ngijuluke ngimanzi. Akukho nokugodwa engivesane ngavuka nje ekseni kwaba sekunje. Izinto zakamoya, izinto zethonga, izinto zedlozi, izinto eziwubizo ziyasetshenzelwa zinganza kwethu. Kodwa noma zisetshenzelwa zinjalo, ake sifunde ukucophelela, sifundwe ukwazi ngemvelaphi yethu, ihistory yakho, uzihluphe ngayo. Indaba yezibongo iyingozi kakhulu nganza kwethu. Indaba yezibongo iyingozi kakhulu nganza kwethu. Uyazi ukuthi enkathini edlule emandulo kuke kwakhona lolu siko, abantu abaningi bayayazi le, bazovumelana nami. Kuke kwakhona lolu siko lokuthi nje ekhaya mangabe intombazane ithandwa komunye umuzi, bekukhona lento yokushadiselana nje, kuthiwa ngoba kukhona osemthanda nje akamthathe.
kuthiwe hayibo inhlawulo kuthiwa haya akaletha nako. Uyabo kujatshulelwe nje ukuthi intombazana iphumile le ekhaya yaye kuphi yaya koGhana. Uthola ukuthi izitebe eziningi emva kwalokho ayibesagcinwa kugcina kuthenjise bekugcina kuthenjiswene ebese kungaphinde kufezeke. Lezo zinto izinto esizivuka kuthina and njengamanje uma ngabe zivuka kwena lezo zinto still nawe ungazilungisi lezi ingane zakho ke zikulandelayo kuzowela kuzona. Ingakho umkhulu Gwabini seze waqhamuka nechannel kanje ukuthi noma ngingasekho einkundleni zokuxhumana noma ngingasekho within reach kodwa lama video kanje ayohlala abisikhumbuzo kusizo sonke sabantu abamnyama ukuthi ake siyisukumele lento yezibongo. Ngisho unemoya noma ungenayo imoya awuyihluphe ngemvelaphi yakho. Uyazi imvelaphi yakho, uwazi amaqiniso asendulo, uzame ukwambuleleka ngehistory yefamily ophuma kuyona. Ngoba nganza kwethu kuningi esingakwazi ngemndeni esiphuma kuyona, kuningi kakhulu kujule kakhulu ebese sifuna izinto ukuthi sizikhe sesizikha phezulu sesishesha ebese kuphinde kusilimaze futhi ngeke kusalimazi thina mase sigeje izinto sekulimaza futhi le ingane zesilandelayo. So asesizama nganza ukuthi siqaphele senze izinto ngenhliziyo enhle. Uma ngabe nawe umelaphi ululeka abantu awujwayele ukuba yini awakhe ilokunjani igeneration entsha yabalaphi abantu abanothanda abantu abanesineke. Sinciphise inyembezi kulomkhakha, sinciphise lokujuluka sine sikujulukile lezi nyembezi esizikhalile. Asingakhali sonke akugcine ngathi ukuhlukumezeka kanje uma ngabe silungisa izinto siqondisa imsamo siphakamisa imoya sihlambulula amadlozi senza lokhu sihlambulula izikhwama zasemakithi ake kugcine ngathi nganza kwethu asenzeni izinto ngesineke ngeqiniso. Uma ngabe ukujeni sibaningi sikwindlela myself included sisakuyona ijeni kwamina ngisakhula kodwa asike sikwenzeni ngenhliziyo evulelekile konke ngoba sikuphethe kuhle kuyifa esinikezwe obaba mkhulu. Ngicela siyithande into esiyenzayo, i-calling yakho ungayibalekeli, i-embrace, uyibambe ngezandla zombili, uvule inhliziyo yakho. Once waqala wavula inhliziyo uzobona lizokwenzela ithonga, lizokwenzela idlozi, lizokuhlanganisela izinto, uzozibona ulokulekeleleka nje. Ulekeleleke nje, ulekeleleke esikhaleni, kodwa mangabe une resentment, une doubt towards isiphiwo sakho, ungafuni ukwenza izinto ubaleka, abanye phela banawo lawo ama escapist tendencies. Uthothi umuntu ufuna ukuyicrossa nje, kuyi-double crossa nje cause i-calling i-race ongajwayele ukuthi iwinwe leyo. So I'm warning against izinto ezikanjalo nganza ukuthi awuyibalekeli. Ungamane kukhulunywa ukuthi nje hamba ngonyawo lonwabo kodwa uyibalekeli. So asakheni isizwe esisha sabantu abalapha ngeqiniso, abalapha ngenhliziyo evulekile. Sibe nesikhathi salabantu abasondezwa amadlozi abo kuthina, amathonga abo kuthina. Ungamthathi for granted umuntu ofika kuwena edinga usizo. Kungabe ukwelulekwa. Mina ngikhulume nabantu inqwabe efonini, abanye abagcina bengafikanga la. Ngikhulume nabo ngibaluleke, abanye ngivuke ngo12 ebusuku, ngivuke ngo3 ntathakusa, ngiphendule ama-VN ajulile. Nami ngisho ukuthi hayi asenze kanje, asizame kanje, zama kanje la ukhona, enza ukuthi lo ukhona. So nganza kwethu ngizama ukukhombisa ukuthi uma ngabe sekufika isikhathi sokuthi ngidlule ngihambe nenhliziyo njani egculisekile ukuthi abadlula ngaphansi kwesandla sikaMkhulu Gwabini lebe khona ngiyazi nami ngitshala imbewu yokuthi la ebeyotshaleka khona bayophinde baqhakaza izimbali ezinhle zesineke zothando zeqiniso bakwazi ukuthi indlela engabe abaphatheka ngayo kuthina nabo baphathe abantu abebedinga usizo kubona ngaleyo ndlela enesihe nomhawu nothando nesineke. Kanza kwethu ngicela ungabe mude kakhulu lo uMkhulu Gwabini le Indalo Media and Podcasting. Ngicela ukuyibamba la. Don't forget to like, subscribe and share. Nginifisela konke enifisela kona, nginifisela ukukhanya, nginifisela amathuba angcono, nginifisela izinto ukuthi zibe solid empilweni zenu. Nginifisela uzinzo emsebenzini yenu, nginifisela uzinzo ezimweni zezimali zenu, nginifisela uzinzo kulabo abafundayo ekufundeni, nginifisela uzinzo kuma relationship, nginifisela uzinzo emshadweni yenu. Kulabo sebebusisiwe ngemshado. Ningathathi lutho for granted. Konke okukhona phansi komthunzi welanga nikulethelwa abakini abangasekho. Sihloniphaneni, sizama ukuncenga impilo siye phambili. Camagu ndawuwe.